amakhosi onke asenduduzo akhona. Ngizophawula ngamakhosi engibe nesiqiniseko sokuthi akhona endlini. Inkosi esikhumtunga yasikhongolo, inkosi yabampungose, NNE yasondini, inkosi ZN Mbata yasondini, inkosi S Mabuso yasokhongolo, inkosi B Zulu kwaMandlakazi, inkosi LM Zulu kwaNgenetsheni, yiso lesilo kwaNobamba biButhelezi, inkosi M Zulu eMatheni, inkosi B Zulu kwaNsimbi, inkosi STZ kwaNdebele Ondini. Ngiphinde ngibingelele izihambeli zikameya eziqavile, ngibingelele uMntungu Mavusi eMakhakhashini, ngibingelele uProfessor MS Mpungose, member of Provincial Legislature, ilungu lomkhandlu oshaya imithetho KwaZulu-Natal, umhlonishwa u-M Msimang. Ngiyaxolisa umntwana uVusi ngibone ekubhaleke ngendlela engingakwazi ukufunda, ngabona ukuthi olunye ulimi cha kuthiwa umntwana uVusi emahashini. Ngixolise lokho ngoba angibukekanga kahle. Ngibingelele kumakhansela akhona, ngibingelela amakhansela aku-EXCO, ukhansela u-SA Ngcwabo, ukhansela u-ISH Hadden, ukhansela u-RM Zulu. Ngibingelele o-PIP, Council PIP, ukhansela u-TD Ndlovu. Ngibingelele u-PIP we-IFP, ukhansela u-M Ntambo, uWhip we-ANC, ukhansela u-RM Zulu, uWhip we-NFP, ukhansela SS Ndobela, uWhip we-EFF, ukhansela TD Ndlovu. Ngibingelele abahlonishwa bonke abakhona, amakhansela akhona endlini. Ngibingelele i-management, ngibingelele i-municipality. Ngiyabona kukhona ngikholelwa ukuthi abe-media. Ngibingelele ama-official engabingelelanga, ngixolise kwengababingelelanga ngendlela eyiyona. Kodwa-ke sengithi ngibingelela bonke abakhona endlini, esithokoza kakhulu ukuthi baphumelele ukuthi babe phakathi kwethu namhlanje. Uma sesifika ohlelweni-ke ngizocela ukuthi uDokotela uZethu Mbatha eze ngapha asivulele ngomkhuleko. Yasondini. Ngiyabonga Program Director. Angivele ngithi nje protocol observed ukuze ngizovula lo hlelo ngomkhuleko. Ngingakathandazi Program Director kunamazwi alaphaya u-Exodus 32. Ufunda nje ivesi elilodwa, Exodus 32, ngifunda uverse 1. Ithi-ke la abantu sebebona ukuthi uMose ulibele wehle entabeni, abantu babuthana ku-Aroni bathi kuye, vuka usenzele onkulunkulu abazohamba phambi kwethu, ngokuba uMose lo muntu owasikhipha wasikhuphula ezweni laseGibhithe asazi ukuthi wehlelwe yini. uNkulunkulu abusise izwi lakhe. Amen. Amakhosi-ke ngeke ngize ngiqale ingoma ngenxa ukuthi isikhathi asangivumeli, kodwa ngifuna nje ukukhuluma ngaleli vesi kancane ngithi uma uNkulunkulu eqoka umholi usuke ewazi ama-limitations omholi, noma usuke ekwazi ukuthi umholi uzohamba ibanga elingaka, uyakwazi ukwehluleka komholi, uyakwazi ukuphumelela kwenkosi noma umuntu ophethe. Ithi-ke la uMose esebakhiphile eGibhithe behlale iminyaka ewu-430 years, wabakhipha ngesandla sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bahamba ehlane. Uma behamba ehlane, iy'ngubo zabo, lithi iBhayibheli, iy'ngubo abaphuma bey'gqokile azale zizey'guge emzimbeni yabo.
inyawo zabo ayivuvukalanga kwakungekho isho nezibhedlela uma behamba iminyaka ewu40 kodwa uNkulunkulu lithi izwi wayeyinsikayo yefu emini ayinsikayo yomlilo ebusuku ngamanye amazwi babengenazo ingubo ababeyizembatha insika yomlilo yayifika yenza ikabu noma yenze le ndawo bakhempa kuyo ifudumale amen bonqhubeka ufunda behamba iminyaka ewu40 kuthiwa ke bathi mebelambile bakhala bathi Jehova silambile bathi kuMose ingoba eGibhithe sasidla kahle wasuzosilambisa kule ndawo osibonela kuyo mebekhalela ukudla lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi kuMose ngizoletha izagwaca ngizoletha imana ngilethe izagwaca ngizothi menivuka ekseni nivuke ikamu lapho enikhephe khona kukhona isinkwa sendlalwe phansi babesibutha ke isinkwa badla imana eyayivela ezulwini amen bazalwane moqhubeka ufunda lithi uma bengenawo amanzi bomile uMose wakhuluma nedwala wathi Jehova khuluma nedwala lizokhipha amanzi kuthe uma behamba bakhohlwa amandla uNkulunkulu ayibahole ngawo noma ayibakhiphe ngawo eGibhithe ngifuna ukukhuluma nje program director nazi izinto eziwu7 engicela ukuthi siyinote in case of delay uma kukhona izinto ezilibalayo empilweni ngoba kukhona izinto eziphuzayo kwenzeke empilweni ufuna ukwenza lokho bese kolala sathi kunama delays nansi kuyoqala in case of delay don't change your mind uma kukhona ukulibala kukhona into ofuna ukuyenza empilweni bese kuba khona idelay ngoba akhona ama delays ufuna ukuphumelela ufuna ukuthi uinitiate into ehlukile bese kuba nama delays number 1 in case of delay number 1 don't change your mind ungawushintsha umqondo uma kukhona idelay empilweni amen amen kodwa i language yokholo amen bese futhi uma kukhona idelay okwesibili engifisa ukukhuluma ngakho ungakathandazi umhlonishwa in case of delay don't change your God ungamshintsha uNkulunkulu ngoba akukuthi kwesinye isikhathi bekhona ukudelay bese abantu befuna ukushintsha uNkulunkulu bafuna ukushintsha bathathe uNkulunkulu abasha noma bathathe izinto ezintsha ezisanda kuvela in case of delay number 1 don't change your mind number 2 ungamshintsha ungamguquli uNkulunkulu noma izinto ziphuza empilweni noma zingasheshi ukwenzeka don't change your God number 3 in case of delay uma kwenzeka kuba nokuphuza kwezinto empilweni don't change your altar ungawashintsha ama altar lithi iBhayibheli lana bathi senze uNkulunkulu ozohamba phambi kwethu ngoba lo Mose sikhiphile asazi kwenzekeni ngaye bashintsha uNkulunkulu bashintsha umqondo baze bashintsha nama altar bathi sifuna ialtar elisha la uNkulunkulu esezenzele yena ungashintsha ama altar uma kukhona into ephuza empilweni number 4 in case of delay program director refused to be intimidated yala ukusatshiswa kunezinto ezifike empilweni zisabise uma kukhona idelay empilweni refuse to be intimidated wale ukusatshiswa ungasatshiswa ukuthi izinto azenzeke ngendlela oyihlele ngayo amen makholwa amen in case of delay iphuzu lesihlanu engifisa ukuthi ngimgcizelele uma kukhona ukuphuza izinto ezilibalayo empilweni in case of delay don't allow your anger to control you ungavumi intukuthelo yakhe kulawule ngoba abantu balawulwa intukuthelo ngoba kunezinto ayifunayo empilweni ngoba zingenzeki bese lawulwa intukuthelo don't allow your anger to control you ngizothi nje sengithandaza umhlonishwa in case of delay number 6 remember your first encounter with God khumbula isikhathi sokuqala ohlangane naso noNkulunkulu remember your first encounter uma uhlangane naye uNkulunkulu lo nkulunkulu ohlangane naye remember that encounter yiyo ezokuhola noma kukhona ama delays noma kukhona izinto eziphuzayo empilweni iphuzu engifisa ukuthi ngilichizelele elilandelayo elesingaleli iphuzu lesi7 lithi don't break your experience of 40 days and 40 nights in 40 seconds ungaphuli amava einsuku eziwu40 uMose ayiqede esentabeni
waphula i-experience ka 40 days and 40 nights ngenxa yokuthi ubone abantu sebezakhelele lithole sebezakhelele sisithombe. Ngiyaxolisa ukusebenzisa igama ethi ithole ngoba sisemhlabathini wakabuthelezi sithi iguqa. Ungaphuli experience ya 40 days and 40 nights, 40 days and 40 nights in 40 seconds. Waphula amava aye nawe entabeni noNkulunkulu waphula ngesikhashanyana esincane esingu 40 seconds egcineni. In case of delay, wait on God's timing. Linde isikhathi sikaJehova. uNkulunkulu asibusise. Amen. Singathandaza ngicela sithobe nje amakhanda sikhulekeni. uNkulunkulu wethu siyakubonga, asinayo uNkulunkulu ofana nawe futhi asingamboni asoza abakhona. Nguwe wedwa uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba, nguwe wedwa owabakhipha ezweni laseGibhithe iminyaka engamashumi besehlala sizwile ukuthi ingubo zabo azake zize inkuge emzimbeni. Nguwe wedwa Jehova owabalonda, waba yinsika yefu, waba yinsika yomlilo behambe emini nasebusuku. uNkulunkulu wethu nguwe wedwa owathi bomela amanzi wakhipha amanzi edwaleni. uNkulunkulu wethu nguwe wedwa okwathi Jehova ingcwele bekhala belambile waletha isinkwa wadedela isinkwa wendlala isinkwa ekamu labo bavuke ekuseni benokudla bazokudla. Ngowedwa Jehova ingcwele oNkulunkulu ongunaphakade owavula indlela nabahlongasibi. Ngizothi uNkulunkulu wethu siza kuwe ngoba asinayo omunye singaya kuye. Siyabonga mvelinqangi, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga sonini nanini, siyabonga somandla oyingcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga ukuthi usinikezele lithuba lokuthi sihlangene namakhosi kodwa kube khona umthwalo ukuthi asiqale ngoNkulunkulu. Siyabonga ke Jehova ngoba akukho lapho esingaya khona, akukho lapho singabalela khona ngoba siyamazi uNkulunkulu wethu odala izulu nomhlaba. Busisa ke lo mhlangano wamakhosi, ubusise Jehova ingcwele abahlonishwa, ubusise wonke umuntu ongaphansi kwezulu ngalesi sikhathi. Sithi somandla engcwele uma kukhona izinto ezidilayo empilweni, kukhona izinto ezithatha isikhathi esihlelile, siyacela Jehova usifundise ukuthi lama principles esithe sawathinta siwakhumbule njalo ukuthi singawushintsha umqondo uma kukhona ukwephuza empilweni. Singashintshi uNkulunkulu, singashintshi ama-altar amasha, singenzi izinto ezintsha ngoba kukhona ukwephuza empilweni. Ngiyakhuleka egameni likaJesu sibusise sonke kuleli langa namhlanje nawo wonke ama-plans esinawo. Sithi uNkulunkulu busisa Jehova i-district yethu yaseZululand, busisa Nkosi yami lelizwe likaMthaniya. Sithi mvelinqangi thatha indawo singabakho uNkulunkulu kuze kube phakade. Amen. Amen. Angithokoze mhlonishwa somlomo share. Ngicela ukubingelela kuwe bese ngibingelela kumfundisi kade esivulela la ngomkhuleko. Mhlonishwa uDeputy Mayor Mthiya, amakhansela onke akhona, ngiyabingelela ku-municipal manager, COO, ama-HOD yonke akhona. Ngibingelele umhlonishwa ilungu lesishamthetho ubaba uMsimango. Ngiyabingelela Professor Pungose, umntwana wasemahashini. Ngiyabingelela nje kwi-administration nakwi-media bonke abakhona. Bese ke ngoba angizukwabingelela amakhosi ngiyakhuleka kuwo. Ngicela ukukhuleka enkosini uMntungwa, ngiyakhuleka enkosini yakwaMpungose, ngiyakhuleka enkosini yaseMambatheni, ngiyakhuleka enkosini yakwaMavuso, ngiyakhuleka enkosini yakwaZulu oMadeba ke ukuze mhlawumbe inkosi ibone. Ngikhuleka enkosini yakwaMandlakazi Ndabezitha, ngiyakhuleka enkosini yaseMatheni Mageba,
ngiyakhuleka enkosini yakwaNdeletsheni wena weNdlovu, ngiyakhuleka enkosini yakwaNsini Ndabezitha, ngiyakhuleka enkosini yakwaNdebele Mazala Nkosi, yiso lesilo kwaNobamba Shemo. Sengikhulekile emakhosini namhlanje makhosi aseNdlunkulu sihlanganiswe i-MFMA, i-Municipal Finance Management Act, ethi njalo ma uhulumeni uzoqeda unyaka wezimali uqala unyaka omusha, kufanele uhulumeni wasekhaya uzobika emphakathini ukuthi uzokwenzani ngezimali zomphakathi onyakeni ozoqala. Makhosi aseNdlunkulu ney'nduna namakhansela sesizowephetha unyaka ka-2024-2025 bese siqala unyaka ka-2025-2026. Impumelelo ke yalomkhandlu wesifunda saseZululand makhosi aseNdlunkulu ngaso sonke isikhathi yencike kakhulu ekubambisaneni kwethu kanye namakhosi ney'nduna nakho konke ukwesekwa esikuthole ebuholini bomdabu. Nizokhumbula makhosi aseNdlunkulu ukuthi ngesikhathi kulwelwa inkululeko kube nombhudulo omkhulu lapho khona kusakhiwo sezwe kwakungacaci ukuthi amakhosi azobamba liphi iqhaza kuhulumeni omusha. Yikho makhosi aseNdlunkulu iqembu le-IFP laze lathatha isinqumo sokuthi alizukungenela ukhetho ngo-1994. Okwathi insuku seyisondele sengasensuku zatshwala emveni kwabalamuli bamazwe, i-IFP yayisithatha isinqumo sokuthi izongenela ukhetho, kodwa ngenxa yokuthi kwakuthiwa kulungiswa lokho okwakwenza ukuthi iqembu le-IFP lingenalo. Makhosi aseNdlunkulu namanje sisabambelele kulokho ukuthi izwe elamakhosi, abantu abamakhosi. Ngakho kuma sizokhuluma ngokuthuthukiswa kwabantu kufanele siqale emakhosini ngoba abantu ngabamakhosi. Sihlangene lapha ke makhosi aseNdlunkulu ukuba sizobika ukuthi njengomkhandlu wenu wesifunda la eZululand yini esifisa ukuba siyenze, sizoyenza kanjani. Sifisa ke ukuthokoza kwethu njengomkhandlu makhosi aseNdlunkulu ukuthi kuze kube manje sisabambisene. Siyathokoza kakhulu makhosi aseNdlunkulu ukuba siphinde sihlanganyele ndawonye namhlanje ngenhloso ngqangi yokuzonibikela ngohlahlomali luka 2025-2026. Sizokhumbula ukuthi sigcina ukuhlangana ndawonye namakhosi ngenyanga kaZibandlela ngonyaka owedlule lapho sasibuthene khona njengenhloso yokubungaza ukuphela konyaka, ukusebenzisana kanye nokubambisana sesiye emaholidini kaNcibijane. Sabusa kwakuhle. Kungumgomo wethu ke makhosi aseNdlunkulu njengeqembu le-IFP ukuthi njalo lapho kuney'nhlelo zentuthuko emiphakathi yethu
siqale siyethule ebuholini bomdabu oqala. Lokhu sikwenza ngoba siyakholelwa kakhulu kulobu buholi bokuqala emphakathini yethu. Lobu bukhosi ke budala Makhosi aseNdlunkulu. Kusukela endulo namanje ubukhosi busamile. Ohulumeni bayafika bedlule kodwa ubuholi bomdabu bungunaphakade. Ubuholi bomdabu buyithi. Thina siyibo njengesizwe esimpisholo siyayiqhenya kakhulu ngalokho Makhosi aseNdlunkulu. Silapha ke Makhosi aseNdlunkulu kuba sizobika ukuthi yini esihlelile kulonyaka ka2025 2026. Isabelo mali ke salonyaka sizoqala ngomhla ka1 July 2025 size siyophela ngomhla ka30 June 2026. Isabelo mali sethu ke salonyaka Makhosi aseNdlunkulu sizoma kanje. Sihlele ukuba sibe nemali engango 1,731,457,223 rand. Le mali yenyuke ngesamba sika 59 million uma siqhathanisa nesamba sangonyaka ophelile okwakuyisamba sika 1,672,563,487. Lokhu kwenyuka kwesabelo mali kudalwe ikakhulukazi ukunyuka kwezibonelelo lokho esithi ama grants avela kuhulumeni omkhulu. Njengoba amakhosi azi ukuthi imali eningi kithi njengomkhandlu wesifunda iye iqeleni zamanzi okuyisibopho Makhosi aseNdlunkulu esunikezwe uhulumeni ukuthi isifunda siyohlinzeka ngamanzi kanye naseyinhlelweni zokuthuthwa kwendle okungumsebenzi obalekile njengokulandisa komthetho sisekelo. Imali yeinhlelo zamanzi Makhosi aseNdlunkulu sihlela ukuba kube 913 million. Bese kuthi imali ebhekele inhlelo zokusebenza komkhandlu wonke usuku nosuku yona ibe u720 million. Bese kuthi lapha inhlelweni zokusebenza komkhandlu kwansuku zonke kusuke sekubalwa ke namaholo abasebenzi okubalwa namaholo abantu suke sibaqashile labe sibabiza ukuthi ngama EPWP kanye nezinye inhlelo ezisuke ithinta ukusebenza kwangaphakathi. Okunye Makhosi aseNdlunkulu esifisa ukuba sikubeke phambi kwamakhosi ukubika ukuthi imali yokukhokhela amanzi izokwenyuka ngo4.3%. Ngifisa ke ukugqugquzela kakhulu emakhosini akithi ukuthi sicela ukuba sibambisane asebenzisane nathi ekuthenini sikhuthaze imphakathi yakithi ngokuthi ikhokhele insiza zikahulumeni ngoba Makhosi aseNdlunkulu abantu bakithi abasayimisela ukukhokhela insiza. Bayakhala impela uma beswele kodwa lokho abasuke bekusebenzisile abaze bengathanda ngempela ukuba bakukhokhele. Kanti uma abantu bakithi beyikhokhela insiza kuyasisiza nathi njengohulumeni wesifunda ukuba sikwazi ukuletha insiza ngendlela efanele emphakathini wakithi. Sikwazi futhi ukuthi singaphazamiseki uma kukhona lezo zinto ezisuke zisilimalele. Kodwa futhi ngifisa ukubika Makhosi aseNdlunkulu ukuthi kulabo bantu bakithi abahlwempu labe sibabiza ukuthi ama-indigent abasohlwini lomkhandlu bona basazoqhubeka nokuba
bangawakhokheli amanzi njalo ngenyanga siyasibanikeze amanzi amahhala esiwabiza ngokuthi u6 kiloliter kulabo bantu abasuke bengasebenzi abadala kanye nalabo abasuke bekhubazekile kanjalo nezintandane. Kuyaye kusikhathazeke makhosi aseNdlunkulu uma kukhulunywa ngama tariffs ukuthi ayenyuka, kusuka abantu bakithi laba bakwaziyo ukukhokha bayotshela abantu laba bangakwazi ukukhokha bethi hey nizophila kanjani njoba ningasebenzi nje njoba ama tariffs enyuka. Kanti ama tariffs asuke enyukela laba bantu abasuke bekhona ukukhokha, kodwa laba abakhokhayo basebenzisa abantu abangakhokhi ukusabisa ekuthenini bangakumukeli ukuba ama tariffs akhuphuke. Ezinye inhlelo zomphakathi ezungeza isifunda sonke la saseZululand yilezo la sizoya khona ngqo thina njengomkhandlu sihambele zonke indawo zomasipala uba sibazise ukuthi yini sihlelile. Lolu hlahlomali sizoluhambisa kubona bonke omasipala, kodwa olusuke liqondene nomsebenzi ebhekene ngqo nokuthi iZululand yenzani. Sihleleke ukuba amakhosi aseNdlunkulu sibe nala sizohambela khona imiphakathi sizoxoxa nayo njengokulandisa komthetho lapha khona ezobe sithi i-community participation. Sibudgeteke imali amakhosi aseNdlunkulu engango 1 million. Sinohlelo lo lesithi i-budget roadshow ne-IDP esiyenze njalo uma kuqala uDisemba la isuke siyolalela khona umphakathi njoba sikwenzile nangonyaka odlule. Kulokhu okwamanqamu ukuba sephethe bese kuzohlala umkhandlu usophasisa ke i-budget ngokusemthethweni. Lokho ke sibudget imali engango 2 million yokuhambela umphakathi. Lapha namakhosi aseNdlunkulu sinohlelo olubizwa kuthiwa indonsa la abantu baseZululand besebenzisa khona amakhono onke abanawo. Kuyaculwa, kufundela ukuphekwa, kwenziwa zonke izinto. Sifisile ukuthi nakhona sikhuphula izinga lokuthi indonsa ikhiqize abantu abazoba ngcono kulesi sifunda sakithi lapha eZululand. Sibudgeteke imali engango 1.7 million. Bese kuthi sibe nezemidlalo eziqala ziyi-Mayoral Cup, kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi zigcina seziwusalga uma sesiya kwi-province. Nathi ke njengeZululand siba phakathi kulawo ma-district asuke edlala. Sihlele ukubudget imali engango 4 million. Makhosi aseNdlunkulu la eZululand sine Legacy Cup la khona iZululand yathatha khona isinqumo sokuhlonipha umntwana wakwaphinda angene ngegalelo lakhalenza elenzela abantu baseNingizimu Afrika nangale singakafiki kwintando yeningi njoba sasonke ukuthi amaqembu onke ayisevala umlomo lungasekho iqembu elikhwehlelayo, kodwa umntwana waphinda angene wenza ukuthi umzabalazo uqhubeke kuze kufike la khona amabhunu egoba khona uphondo. Ngakho ke iZululand yathatha isinqumo sokuba izomhlonipha umntwana unyaka nonyaka. Sihleleke imali engango 6 million esiyihlelela umdlalo esiyayisibize ngokuthi Prince Mangosuthu Legacy Cup. Sihleleke nokuthi makhosi aseNdlunkulu i-Prince Mangosuthu Legacy Cup ibidlalwa ngama club aku-PSL kodwa ala KwaZulu-Natal. Sikushintshile ke lokho kulokhu ukuthi kusuke kutshela abantu ukuthi ilegacy yomntwana ibikwaZulu-Natal kuphela, kanti umntwana ubelwe izwe lonke laseNingizimu Afrika. Kulokhu ke sizofuna nama club angaphandle kweprovince ya KwaZulu-Natal. Nanokuthi sihlele ukuthi udaba lwe-Legacy Cup sibheke ukuthi abantu abampofu bazuzani nge-Legacy Cup. Sihleleke ukuthi sizoliqala akuze kuba usuku olulodwa nje
la khona ilegacy cup kuyovele kiwe egroundini kudlalwe kuqedwe bese kuyaphela. Kodwa sizoqala sibheke ukuthi abantu abampofu bahlonzwe kanjani ukuba kube khona nabantu abazohlomla noma ngabe yindlu, kodwa futhi kufanele kube khona abantu abazohlomla ngokweminye imikhakha eyokwenza ukuthi wonke umuntu athi ngelegacy cup uyathinteka. Ngoba kwamanje ilegacy cup ibithinta kakhulu abantu abadlala ibhola lezinyawo, kodwa sesifuna ke manje ukuyinweba ilegacy cup ithinte yonke eminye imikhakha. Siphinde futhi Makhosi aseNdlunkulu sahlela nodaba lokhisimusi wogogo. Njoba bese ubuyisile ngonyaka odlule siyawubuyisa futhi nakulonyaka wona ke sihlele imali engango 2.5 million ukulekelela kogogo nomkhulu bethu ukuthi nabo bajabule uma kusondela ukhisimusi. Bese kuthi ohlelweni lwe-LED lokho sithi local economic development la khona sibheka khona ukuthi umnotho siwuthuthukisa kanjani phakathi esifundeni sakithi saseZululand. Nakhona sibudget imali engango 1.5 million ukubhekelela ukuthi kungaba izinto zokubika, izinto zokulima nazo zonke izinto ezithinta ezemidlalo ezizokwenza ukuthi abantu baseZululand uhulumeni wabo bawuthinte nesandla. Enhlelweni ngezamanzi Makhosi aseNdlunkulu sibudget imali yokuthi umasipala nomasipala kube khona umhlomulo ocoshayo ukuze izinga lesimo samanzi libe ngcono. Njoba sazi ke Makhosi aseNdlunkulu ukuthi omasipala bethu bahlanu njengalapha nje oLundi sinemali esibudgetile engango 154,719,079 rand. Imali ezobhekelela uLundi ukuthi isimo samanzi sibe ngcono. Bese kuthi kwaNongoma nizoqaphela ke Makhosi aseNdlunkulu khona sihlele imali engango 1,283,405,269 rand. Yini khona ibonakale inkulu njoba ngake ngachaza Makhosi aseNdlunkulu nango December ukuthi thina lapha eZululand asinasi isizinda samanzi lokho kuthiwa i-source of water. So kuyasiphoqa ukuthi abantu baseZululand beyithole sebecosha amanzi ngamavaterikani, sithi sizama imithombo la kunemithombo khona, kodwa mase kufika ubusika iyasha leyo mthombo. Sizama ama-boreholes, siwamba ama-boreholes kodwa nawo futhi ahambe abuye futhi nawo ancipha amanzi. Uthola abantu akade bewacosha amanzi abasawacoshi ngenxa yokuthi indawo yethu ikakhulu umuzondini uza kwaNongoma i-drought nje. Noma ngabe imapha ama-boreholes, kuma-boreholes amahlanu sukuhambile uba nenhlanhla ukuthi amabili acosha amanzi, amathathu angacoshakala amanzi. Sibe nohlelo ke olokhulu waqala kudala oseluneminyaka lwesivumelwano sokuthi amanzi alandwe ejozini. Lwenzeka ke lolo hlelo kodwa kuthe seluphakathi kwebuye kwacoshakala ukuthi ipayipi elilandwa ngawo amanzi lincane, kodwa futhi kwanenkinga yokuthi abantu basemkhanya kude la kudlula khona ipayipi bebelibhoboza ipayipi bethi awekho amanzi azo eZululand bona bengenawo amanzi. Kwaseke kwakhiwa uhlelo Makhosi aseNdlunkulu oluthi nabo ke manje la kudlula khona ipayipi fanele sibanike amanzi, sihambe sakha ama-reservoir la bezocosha khona amanzi. Abantu basemkhanya kude bathola amanzi ngebudget yaseZululand. Abantu ke baseZululand yikho okwenza ukuthi kubathatha isikhathi bafinyelele ecosheni amanzi afanele. Inye ke indlela yokungena ileyo ukuthi sizongena ngoNongoma singene ngoMandlakazi. Ipayipi ke sesiyalinweba ke manje sibuye senza isicelo Makhosi aseNdlunkulu ukuthi ma sekuzokwenziwa ipayipi elikhulu kufanele uthole imvume yokweqisa ipayipi elikhulu elizokweqa umgwaqo uN2. Sahamba ke sa-applya isicelo sethu ke sagcina semukeleka.
yikho ke sicoshe imali ezokwenza ukuthi ipipe likwazi ukweqa uN2 usuqalile umsebenzi uyasetshenzwa ozoletha yileso sikhathi ke makhosi aseNdlunkulu azoqala abantu bawacosha amanzi empompini ngokufanele ngenxa yokuthi isource yamanzi yidamu laseJozini kodwa kulezi ezinye indawo sisazoqhubeka sibe nenselelo yokuthi abantu basazowacosha kalukhunyana amanzi ngenxa yokuthi siwaletha ngamavaterikani kodwa futhi amanzi asukelethwe ngamavaterikani unlimited ngoba kusuke kuyileyo vaterikani imficile umuntu ekhaya uyacosha lezo igubhu kodwa maye engekho imdlulile leyo vaterikani akasenawo amanzi so akuyona inhloso yethu njengomkhandlu wesifunda saseZululand ukuthi silokhu sinikeze nje abantu amanzi ngamavaterikani kodwa inhloso yethu ukuthi abantu bacosha amanzi empompini sikhubekile ke makhosi aseNdlunkulu ukuthi ophongolo sibudget imali engango 742,873,464 rand esizoyifaka ukulungisa isimo samanzi ophongolo bese kuthe Dumbe siyabisa imali engango 405,686,623 rand bese kuthe Baqulusini siyabisa imali engango 76,736,565 rand okwenza kibe incane eBaqulusini ingoba indawo ezinye isemalokishini nasemadolobheni eBaqulusini zisetshenzwa yiba abaqulusi ngenxa ye-protocol agreement esinayo nabaqulusi ukuthi kulezi ezinye indawo ezisemalokishini sicele bona abaqulusi ukuba babe i-water service provider nakuba ke makhosi aseNdlunkulu sithatha isinqumo njengomkhandlu ukuthi amanzi eBaqulusini sizowahambisa onke ukuba aserviswe abaqulusi as water service provider ngoba eBaqulusini indawo ezisemakhaya beyiserviswa iZululand kodwa ke sesizobanikeza ukuba babe i-water service provider kodwa sakuhlelo lokuthi kuthathe iminyaka emithathu ukuba lolu hlelo luye ngokuphelele eBaqulusini ngoba siba nenkinga mkhulu umsebenzi wokuhambisa amanzi mawuzowahambisa ngoba kuneyinkontraki makhosi aseNdlunkulu nani makhansela ahloniphekile esisenazo no service provider bethu ongeke ukwazi ukuthatha amanzi uhambise kanye no service provider bethu ofuna silinde kuphela ama contracts abo bese ke siya hand over sihleleke ukuthi kuyoze kube u2030 bese ke amanzi ehamba ngokuphelele ngoba kufanele kube nezinguquko eziningi kufanele kube nanabasebenzi okuzofanele basuke ngaphansi kwesandla saseZululand babe ngaphansi kwesandla sabaqulusi sihleleke lokho yikho ke nibona sengathi eBaqulusini khona sino 76,736,565 rand sifisa ukubika ke makhosi aseNdlunkulu lapho ukuthi sishaya isifuba ngoba kubona bonke omasipala senza isiqiniseko sokuthi osonkontraka bendawo nabasakhula nabo bakwazi ukuhlomula kulezi inhlelo zokufakwa kwenqalasizinda yamanzi thina njengohulumeni wendawo sibambela ukukhulu iqhaza ekuthuthukisweni komnotho wendawo yakithi nokusungula amathuba nje emisebenzi ezindaweni zethu ngokuqala kweinhlelo eziningi imndeni ikhona ezolala idlile ngenxa yokucosha onsumbulwana ngoba khona abantu abazoqashwa kulowo mkhakha kule misebenzi emikhulu eyenzekayo ngoba makhosi aseNdlunkulu lezi inkampani ezinkulu ezithola umsebenzi zihamba ngokwama phases kodwa bese kuthi la bese ke siqinisekisa ukuthi lezi inkampani ezincane zona ezingenawo amandla okufinyelela lapha bese zona zingena ngokwama CPG
lapho ke siyasibhekisise kakhulu ukuthi abantu bendawo noma ngabantu bangaphakathi eZululand. Ngicela ukubika makhosana eNdlunkulu ukuthi bekunalento ukuthi abantu bakholelwe ukuthi uma amanzi efakwa kwaNongoma, ngenza isibonelo, uma kuthiwa amanzi afakwa enkosini yakwaMandlakazi bese abantu benkosi yakwaMandlakazi becabanga ukuthi yibo bodwa kufanele bacoshe kulawo ma project. Sikukhulumile ke nabo bonke osomabhizinisi ukuthi uma nje kunomsebenzi ongaphansi kwaseZululand noma ngabe uhlala eDumbu nelungelo lokuhlomula kwiproject ekwaMandlakazi noma ngabe uhlala oNdini, ngoba uma sibuka imali engaphezulu kuka 1.2 billion efakwe kwaMandlakazi, kusho ukuthi ubheka nje, kusho ukuthi umuntu waseBaqulusini, umuntu waseDumbe, kusho ukuthi yena uyogcina engahlomuli. So besathatha isinqumo sokuthi thina siyiZululand, thina asikhulumi thina ngesigodi esisodwa senkosi, kodwa sikhuluma ngeZululand yonke. Uma nje umuntu engena ngokwe-CPG, siyasiqikelele ukuthi i-administration yethu ayicophelele ukuthi abantu abahlomulayo, abantu abakhele isifunda saseZululand. Siyazi ukuthi inkinga yamanzi isenkulu kakhulu emkhandlwini wethu walapha eZululand. Siba nenkinga nje makhosana eNdlunkulu, kuneyindawo la khona abantu bese bewathola amanzi, kodwa ngenxa yokufa kwenqala sizinda uthola ukuthi abantu abasawatholi. Kodwa ngenxa yokushoda kwemali makhosana eNdlunkulu kuvele kusiphoqa ukuba amanye la bese kunenqala sizinda khona esifile ngenxa yokuthi yabiza ukuyilungisa, sigcine sesithumela inqola eziletha amanzi lokho esithi ngamavaterkani. Siyakhuleka ke makhosana eNdlunkulu ukuthi kancane kancane inhloso yethu sifisa ukuthi wonke umuntu owakhe ngaphansi kwaseZululand acoshe amanzi ekhaya, awacoshe empompini. Sinamavaterkani ke la eZululand makhosana eNdlunkulu esewonke awu-62. La ngibala nezimoto zomkhandlu kanye nalezo esiyiqashile ngokweyinkontileka. La Olundi nje amavaterkani esinawo awu-13, bese kuthi kwaNongoma awu-20, bese kuthi eBaqulusini awu-15, kuthi oPhongolo awu-7, bese kuthi eDumbe awu-7. Nawo ke makhosana eNdlunkulu ayayithatha kakhulu imali ngoba asuke ehambe endaweni ngempela eziqhelile, kodwa futhi la ocosha ukuthi ayafa ayaphanja. Kwezinye indawo siba nenkinga yokuthi kukhona abantu makhosana eNdlunkulu abangawathola amanzi ngenxa yokuthi ngisho umgwaqo ke wokuthi ungene uyonikeza leyo mphakathi amanzi akungeneki. Ngaleyo ndlela uthola ukuthi abantu, kukhona abantu abasakha amanzi emhosheni noma emfuleni ngenxa yaleso simo makhosana eNdlunkulu. Sibuye ke sibe nenkinga ke ngoba ayafa amanye nje ayaginqika, ngoba sibuye sibe neshwa lokuthi kulabo abantu esuke sibaqashile babuye bawagijimise kakhulu inqola zethu lezi kanti zisuke zilayisha amanzi. So ke sibaneshwa kulonyaka nje siwelwe ngamavaterkani amahlanu. So ke lokho kuyasilimaza kakhulu ngoba kubuyisela emuva abantu bakithi. Laba abantu abebecosha amanzi uthola ukuthi abasawacoshi ngendlela efanele. Ziningi inhlelo zokusebenza sinazo ukuphucula impilo zabantu balesi sifundazwe. Siyanxusa ke nina besilo ukuba niqhubeke nibambisane nathi kulombhidlango wokwakha nokuthuthukisa isizwe senu boMageba. Ubuholi ke bendabuko busekhaleni lentuthuko yohulumeni basekhaya okuyisigaba esikuso thina njengomkhandlu wesifunda. Yiso ke lesizathu esikhulu
esenza ukuba sithathe isinqumo sokwakha indlu yobuholi bomdabu la kulesi sifunda sethu. Le ndlu yobuholi bomdabu eyavulwa ngokusemthethweni ngowayengusihlalo wokuqala wendlu yabaholi bomdabu kulesi sifunda, umntwana okwaphinda angena ngomhla ka-31 July 2009. Inhloso enkulu yokwakhiwa kwalendlu ukubuyisa isithunzi sobukhosi bomdabu kanye nokunikeza lobu buholi inhlonipho nesithunzi esifaneleyo. Ngifisa ukuba ngiphinde ngikhumbuze amakhosi ahloniphekile aseNdlunkulu ukuthi iminyango yalesi sikhungo ivuliwe. Sineyinsiza kusebenza kanye nabasebenzi ukuqinisekisa ukuthi umsebenzi wesizwe wamakhosi uyaqhubeka. Siyathobeka ke kakhulu emakhosini akithi ngokuhlonipha okungaka ubaphumelele kulomhlangano wethu. Siyanxusa futhi ukuthi makhosi aseNdlunkulu niqhubeke nokuseseka ngenxa yokuthi inkece thina njengomkhandlu osemakhaya kulukhulu ba sifinyelele kulesi sigaba thina ebesisifisa. Makhosi aseNdlunkulu, njoba sihlangene nje la sinesikweletu sika 488 million ofanele sisikhokhe. Njoba nje silungisa lolu hlahlo mali, umgcini mafa uyaselekelela ekuthenini siveze ukuthi lesi sikweletu esisikweletayo sizosikhokha kanjani. Uma singakakuvezi lokho ekuthiwa i-payment plan, singakayisho, kuzoba likhulu ukuthi ibudget yethu ibe ibudget efunded uma singakasho ukuthi lesi sikweletu sizosinciphisa kanjani. Into eyenza ukuthi sibe nesikweletu yiso lesokuthi abantu abasuke besenzele umsebenzi uthola ukuthi asikwazanga ukubakhokhela. Njalo ke kulokhu ukugibelana ke yikho sesize sakhula sangaka. Kodwa ku strategic planning esasinaso eNatal Spa savumelana ukuthi sizokwenza konke okusemandleni ukuba sinciphise izinto ezizofuna imali, kodwa siqinise kakhulu kwi-maintenance, siqinise kakhulu nasekuthenini sisinciphise isikweletu sethu, sizibophezele ke kulokho. Okunye ke sizoba nohlelo makhosi aseNdlunkulu lolesithi umbele wethu. Umbele wethu sifuna uqinisa kakhulu umkhakha wethu lo wasendonsa ukuthi bonke labo bantu abasuke bephumelele ngesikhathi kuncintiswana kumbele wethu bese becosha ithuba lokuba beyo recorda benze lokho kusuke kuzoba vezobala ukuba bakwazi ukuxosha ikati eziko. Sitheke sizoba nalo lolo hlelo lombele wethu. Kodwa futhi sizophinde singene emkhakheni kulonyaka nje, sizoba ngo-August soba nomkhakha wamahashi la khona esizowenzela la Ondini, ngoba umdlalo nawo osubukeka usondele kakhulu kubantu bakithi. Ngifisa ke ukubika makhosi aseNdlunkulu hlonishwa somlomo ukuthi njoba sizobika lapha nje makhosi aseNdlunkulu, sizobika ukuthi sizophuma njengomkhandlu size endaweni zamakhosi. Siyakhuleka ukuba amakhosi asivumele ukuba sizoxoxa nemiphakathi yawo kulokho akade sikwethula namhlanje emakhosini. Kusasa nje sizobe sikwaNongoma lapha kwa-20 emanzi makhulu, la izobe siyobika khona ukuthi yini ezokwenzeka njengoba kuzoqala noma kuphela unyaka, uqala unyaka omusha wezimali. Bekufanele ke sibe sophongolo eKhandova
ngomhla ka-10 kodwa ngenxa yey'nguquko sesizoba ngomhla ka-16 May ku-Ward 14 lapha ophongolo kunama-project esizobe siwavula akade enziwe bese kuthi ngomhla ka-13 sizoba sedumbe kwa-Ward 3 bese kuthi ngomhla ka-14 sibe esondini sizoba lapha e-multipurpose ku-Ward 12 bese kuthi ngomhla ka-15 sibe sebaqulusini kwa-Ward 23 eCliffdale. Enye yezinto makhosi aseNdlunkulu savumelana ku-strategic planning ukuthi asiyinciphise indlela asizukubeka lamathenda amakhulu la okubuya khona abaculi kubuye cha ngenxa yokuthi siyonga sifisa ukuthi sinciphise imali sizoba semahholo ihholo kasiliqashi singene ehholo evele likhona sizoxoxisana nemphakathi iyafisa ke makhosi aseNdlunkulu kuba nisiphe nesibusiso nje neseluleko nje siyosisiza kule nkinga esibhekene nayo yokungabibikho kwamathuba emisebenzi abantu bakithi bahleze emakhaya balambile ngakho ke lesi sabelo mali akusiso ebesisifisa ngokufisa kwethu kodwa ngenxa yesimo seyinkece siphoqelekeke ukuba makhosi aseNdlunkulu sizokwethula lolu hlelo ngifisa ke sengephetha ngoba ngiyazi ukuthi sizobe singasenawo amakhosi ngesonto lesiyabulo yusuku lo mama lokho esithi Mother's Day thina ke njengama khansela la eZululand sicela ukuba siwahlonipha amakhosi esifazane okuyiwona asi holela isizwe ngoba nakho ukuba umholi akuyona into elula siyafisa ukuba siwahloniphe siwafisele usuku oluhle lo mama nani makhansela kodwa phela mancane amakhansela noma lesikhuleka umakhosi aseNdlunkulu nisilekelela amakhansela abe noma ngoba amakhansela asuke ahamba ngabuyi nasemakhaya ngiyacela ke i-administration ingilekelele ngalokhu nje kodwa bezitha sifisa ukuba mase nisekhaya selikuvula nibone ukuthi kusuke ejuleni kwethu thina njengomkhandlu ngoba siyaqonda kakhulu ukuthi lolu suku lusuke libaluleke kangakanani nezingane nje bengilalele ngizuthi nazo seyifuna usuku lwazo uyayibuza ukuthi zona sezike zenzani ke kodwa ke uyabona izogcina zithola ngiyafisa ukuba ngethuleke lesi sabelo mali somkhandlu waseZululand kumakhosi onke aseZululand ngizocela ke umhlonishwa somlomo base siya ngasekupheleni angethulele izipho leziya zamakhosi kodwa manje ma uhlelo lwethu sekuzoya ngasekugcineni thokoza kakhulu makhosi aseNdlunkulu.
Speaker, Hlonishwa uMeya, uDeputy Mthia, Professor wethu phakathi kwethu la, ilunga lasePhalamende, makhosi aseNdlunkulu, abantwana baseNdlunkulu, amakhansela wonke akhona, ama-officials, kanye nabo bonke ngabethulanga, ngithi angibingelele kulo mzuzwana, sanibonani. Umuntu akabonge okokuqala nje ukuthi simenywe emhlanganweni obaluleke njengalo. La sizothola khona ukuthi zingakanani inketho eyifakwe umkhandlu lo we-district, nanokuthi zihlakazwe kanjani, zizosetshenziswa kanjani. Sesikuzwileke konke okwethu kakhulukazi kungaba yikubonga kakhulu ukuthi lento yokuthi kufanele kube khona ukusebenzisana phakathi kokukhosi kanjalo futhi nohulumeni, siyakubona ukuthi ikhona lokhu okuqalayo okwenzekayo la, le-cooperative governance. Sibonge nokuthi nikwazi ukuqala ngathi, ningaveli bese niya emphakathini seniyokhuluma nomphakathi sibe singaze lutho, ngoba sekungagcina bese kuba sengathi kukhona ukuhlaselana uma ngabe ngathi sesibuza njengomphakathi bese bebuza abantu ukuthi nisebenza kanjani uma ngabe kukhona imibuzo esenzokuzana yona lapha kuwe. Futhi-ke umhlonishwa uMeya, izwe abantu abamakhosi, kodwa uma ngabe sekuvotwa laphaya amakhansela athini athi abantu ngabethu. Umhlonishwa umfundisi lapho udokotela athi abantu ngabakhe, ngesikhathi ethi akuvunyelwa abantwana beze kuye kwasho uJesu ngoba usuke emele bona. Asazi ukuthi kufuna lento ixazululwe kanjani, kodwa khona ubukhosi bumile, lokho kunye kuvama ukufika kwendlule ngaphandle-ke kwezwi lenkosi-ke lona ngoba lime nalo lingunaphakade. Into-ke enye umuntu ake ayibuke nje-ke kulezi zinto zama-developments, yilaba bantu ababizwa ngokuthiwa ngama-subcontractors, oye uthole kuba khona ukuphazamiseka uma ngabe sekusetshenzwa, uthole ukuthi ayisafezeki inhloso nqangi yelophungana ye-project. Nanakho ukuthi kazi njengomkhandlu nicontrola kanjani ukuthi izinto ey'suke zithengwa noma zizosetshenziswa kusuke kufanele kusetshenziswe izinto eziyiquality, ngoba abantu njengamanje njengoba ushilo umhlonishwa uMeya balambile, uma belambile bafuna ukuthola inzuzo bengenzanga lutho. Angazi-ke futhi ukuthi la njengoba kukhona iy'ndawo la kusetshenziswa khona ama-water tank, kukontroleka kanjani khona mhlawumbe ukubonakala amanzi edayiselwa umphakathi. Umuntu abonge ukuzwa ukuthi labantu abangathathi intweni bazoqhubeka nokuthola amanzi mahhala, siyababongela kakhulu. Umuntu kokunye angacishe anxuse kungaba ukuthi kungebe kuhle yini ukuthi mhlambe-ke kube nama-workshop la kuzoba khona amakhansela kanjalo futhi ney'nduna, ngoba uye uhambe ubuke ukuthi
kugcina kuba khona ama-clash kule mkhakha noma kulabantu ababili induna nekhansela uthola ukuthi kuba khona ukushayisana kube singekho isidingo sokuthi kufanele kushayiswane. I wasn't prepared to say anything except what I've said. So ngicela ukuma la Hlonishwa to speak. Yeah. Ngifisa ukubonga shani ithuba siphalona njengoSpeaker ngibingelele uMeya Mshongwane phinde ngibingelele uDeputy Chief Ndabezitha. Ngikhulele emakhosini aseNdlunkulu, ngikhulele abantwana baseNdlunkulu namakhosi angabantwana, ngikhulele ngibingelele kwamakhansela, ngibingelele kubafundisi abakhona, ngibingelele ukhuba ukwami, ngiphinde ngibingelele amakhansela ngokuhlukana, induna ekhona, nabasebenzi bonke kanye ney'managers zase-ZDM. Akukho kutheni engizokusho Mashobane ngaphandle kokuthi nje sibonge singamakhosi aseNdlunkulu leli thuba othe walicosha ukuthi uSimeme sizohlala sizolalela indlela nani indlela ngayo ukuthi nizosabela kanjani isabelo sezimali sakunyaka sibona. Siyabonga nje kakhulu ukuthi ukhombisa inhlonipho Mashobane nokuthi ubheke ekhaya ukuthi ukhumbule ukuthi uma niya kubani nisuka niya ebantwini bamakhosi. Sibonga nje lelo qhaza olenzile mabethu ukuthi abanye umeya bebekhona bebengakwenzi kodwa kuyakhombisa ukuthi uyakuhlonipha ukhosi. Sibonge-ke nangisabelo zimali okade usichazela zona nokuthi-ke kuzosenza ukuthi nathi singamakhosi singagcini sesinenkinga yokuthi asazi ukuthi kwenzakalani ngoba abantu ezimashezi besuke bazi ukuthi ezinye izinto zithinta kakhulu omasipala kodwa baye bebenako ukuthi bayafisa ukuthi nathi njengamakhosi ukubuza nje ukuthi kungani amanzi siningenawo, kungani ukuthi kungekho endaweni kodwa sibe sazi ukuthi uke wachaza ukuthi kunezimo ey'khona mhlawumbe in case iy'mali zikhona noma in case iy'mali zingekho kuyokwenza ukuthi nathi njengamakhosi sikwazi ukuthi sibambisane ngoba kokunye ugcina ungazi ukuthi usuke ukuthi inkinga ekuphi. Njengoba nje ususichazelile ngicabanga ukuthi amakhosi azokwazi ukuthi abuyele ezweni zawo. Ngiyazi ukuthi akuthina sonke amakhosi mhlambe akwazi ukuthola amanzi ngendlela efanele ngoba as much as zikhona iy'ndawo zethu khona la afika khona khona la angafiki khona kodwa sigcina singazi ukuthi kwenzeka kanjani. At the same time kade echaza nje uma ekhuluma ngendaba yeBhayibheli akhuluma ngalo siyacabanga ukuthi kwalona kusazothatha isikhathi ngoba uma ekubeka kumina mhlawumbe mina ngabe ukuthi kune-hope mhlawumbe emaduzane sobe sesiwacoshile amanzi kanti kunezinye iy'ndawo bese eyisadinga ukuthi mhlawumbe kube nemigwaqo ukuze kukwazi ukuthi kungene iy'nsiza kusebenza khona. Siyabonga-ke siyafisa nje kakhulu ukuthi nathi njengamakhosi sibe nakubambisana. Ngiyakhumbula nje ukuthi umeya uye wakhuluma nange-issue of ukukhokha kwamanzi because thina sisemakhaya njengoba sisemakhaya nje sinayo lento yokuthi asikwazi ukukhokhela amanzi as much as ubabona bekhona emagcekeni. Mhlawumbe-ke njengoba inkosi uMntunge wa-highlighta la ukuthi kubalulekile ukuthi even ama-workshops enwenzayo mhlawumbe-ke kubalulekile ukuthi nathi njengamakhosi sibe khona siparticipate kanye nani ukulekelela ekuthenini abantu baziswe ukuthi ngelinye ilanga kukhona ezinye izinto okufanele ikhokhelwe. So-ke siyabonga kakhulu khona konke nje kodwa-ke siphinde sibonge nje nokuthi umeya-ke aphinde asikhumbule singomama kuleli sonto esakuyona. Amakhosi-ke athangisa ukubonga okukhulu ukuthi lokhu amaphasela ayabona ukuthi khona izinto ezinhle esenzele zona. Siyaphinda-ke futhi namakhosi esephinda nje-ke nawe sethi iy'khalazo zayo naye ebebe-expect-ile
umeya njengomeya wesifunda kufanele ngikudlulise ngoba nakuba ngizwile ukuthi ibudget ayile kodwa kubalulekile ukuthi nathi amakhosi ebenakho ukuthi mhlambe nabo khona umeya azokusho mhlambe ungaba isabelo yebo ushilo ukuthi bakhona for ukuthi basisize kodwa amakhosi isikhathi esiningi abanenkinga ye-budget not i-budget as such kodwa ukulekeleleka uma ngabe kwenziwa imisebenzi yezizwe zamakhosi njengemikhosi esuke yenziwa emakhosini siyafisa nje ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe mangabe bephinda ukuthi niyahlala nive nasisabele nisibhekelele ukuthi amakhosi isikhalazo esikhulu sasibase kakhulu ekuthenini sibe nomkhosi omhlanga especially la eZululand angikhulumeli-ke amanye amakhosi akwezinye indawo kodwa sibe nenkinga yokuthi iy'ngane as much as amakhosi ey'gcina ey'hlalisa ikwazi iy'gcine bese kuba sekufanele kuba umkhosi womhlanga sibe nenkinga ye-transport. Ngiyafisa nje lokhu kusho kuwena Mashobane njengomeya wesifunda ngoba as much as suke khona kukhona ama-local omasipala balokali nabo basuke sebenalokho ukuthi sigcina-ke iy'ngane sey'phelelwa nayo lokhu ukuthi ziy'gcinelane uma ingesezokwazi ukufika la ey'suke zithi zifuna ukuthi ziyohlangana n'abanye abayigcinile sigcina siba nenkinga njengamakhosi bathi amakhosi bethe njalo ukudlulisa lokho nokuthi-ke mhlawumbe-ke ngelinye ilanga sibonge nje ekuthenini noma ngeke ngisho ukuthi yayiqhamuke kwibudget eyayikhona amakhosi akabaningi zakusebenza ezazikhona ezazikhona la sasinikwe ngumeya owayiphambili kodwa-ke asisho ukuthini siyafisa ukuthi athi amakhosi kabona sekuthenya awabangesazi ukuthi kwenzakalani ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kwaphela i-contract kodwa-ke ngiyacabanga ukuthi okunye amakhosi ayelokhu enaso isifiso sokuzwa ukuthi awu mhlawumbe ngelinye ilanga niphinde nisibhekelele ngoba bekusilekelela kakhulu ekuthini sikwazi ukusebenza even nangale kokuthi sibambe ama-meetings ku-teams kuba lula uma kuwukuthi kukhona iy'nsiza kusebenza. Ngifisa-ke kakhulu ukubongela amakhosi nje ngaleli thuba osinike lona kaMashobane lokuthi-ke siyayikhomitha singamakhosi ukuthi sizoba khona ukulekelela nanoma isiphi isimo elifisa ukuthi silekelele sona ngiyathokoza kakhulu. Nabo laba bomphakathi kodwa abantu abasuke belinga amakhosi aseNdlunkulu o-driver bethu ilaba abantu abanemali othola ukuthi kunamathango ekhaya maye kwamnunusela nemali uyibona-ke ivate enkani siyijika-ke kodwa siyacela ukuthi amakhosi aseNdlunkulu sibambisane le ye-workshop ngiyacela ukuthi i-administration ize nohlelo masiqala nje ngoJulayi sikwazi ukuyenza ngoba ibaluleke kakhulu kodwa enye into amakhosi aseNdlunkulu sizoba nohlelo esoluqala ngoba ngaphakathi la emkhandlweni sinama section amabili i-section ye-traditional ne-section ye-royal house sizothi kuyi-improve sinenkinga amakhosi aseNdlunkulu la eZululand sihlushwa kakhulu ilento yokuhlunyezwa kwabantu besifazane nogogo la eZululand sibeke nohlelo luthi sizoqinisa lama section siqashe umuntu ozohambela insizwa amabhumu ngoba umonakalo usihlupha lapho intombi ziyaqoqwa zikhuliswe kodwa bese ukuthi insizwa kube luvanzi nje sizoqala ke lolo hlelo kodwa luzothi base liqala ithimba lethu lizohamba lihambele inkosi nenkosi ukuze inkosi isinikeze induna okuzosetshenzwa nayo ukuba kube nemhlangano yokukhulisa insizwa njalo sinohlelo lokuthi umisilo siyale iZululand ikhipha uxhaso lwe-transport ukuthi amabutho
abeseduzane nesilo sikubukile ukuthi nakhona umuntu okulayisha abantu nje bengazi ugcina ungasaqondi kahle ukuthi ubuka semgangeleni noma ubasana so ayisekho lezi ifundo ezifundwayo sinalolu hlelo kelwanoko kunebutho nje elikhona abafana laba bazazi ukuthi babutholini isilo sabutha lapha sathi abafana laba ngosilwaneje kodwa uyabona ukuthi bayilwela notshwala babi nethi manje ke sihlela ukuthi ke kube nenhlelo la uzoyiwa khona eindaweni zamakhosi bayotshela ukuthi ubani usilwaneje uqalaphi ugcinaphi usilwaneje yini okufanele yenzeke ngisho kuthiwa kiwe emkhosini sinenkinga yokuthi imkhosi le makhosi asedlunkulu isukine media kakhulu usufica abantu bakithi bemokozana nje leyo nto ayisibeki kahle emazweni mulandela isocial media so ke imgangela ayinqanyuliwe makuganwe insizwa nje ukuthi insizwa ayibuzani ukuthi uyakwazi ukuvika kodwa kuyasiphoxa ma sihamba namakhosi sihamba nesilo nomthebe wethu busuthola insizwa ingasasigadili isilo namakhosi sebelwa bodwa sinalolo hlelo ke esinalo nalolu ke lo GBV usufica nje makhosi asendlunkulu umfana nje ngokuthi intombi uyithengela iweave wayithengela ama cosmetics abesethu umfazi azasho impela athi ngisaya kumfazi endlini uma intombi simala ihamba neweave abese ke igwaza kethi ayibuye lezo zinto kanti sikhula thina kunegama nje mangiphi intombi kuthiwa ngiyacubuza ucubuza manje amabhungu la akhulayo awakwazi ukuthi kuyini ukucubuza azi ukuthi ayayithenga aseyayilobola intombi sifuna ukulungisa ke zonke lezo zinto ngoba umkhandlu waseZulu lelo uyinhliziyo kaZulu manje uma umkhandlu uzoqhela ekulungiseni eqoqeni izinto zakwaZulu kuyasihlupha sizoyilungisa le yomkhosi womhlanga ngoba kuba nalo lolu hlelo luthi siyaya emhlangeni uthothi inkosi yazenzela nje yodwa abanye uthothi noma iZululand kwenza kufanele sikulungise kube into ekahle ehloniphekile nalolu hlelo ke lwe transport ngibona ukuthi makhosi asendlunkulu kufanele sikhuleke emakhosini naseyindlini kuqiniswe lento yo nomehlo onomehlo angani mangibiza kahle yibo makhosi asendlunkulu abadala inkinga uthothi abahloniphani nalo useyikhandela iqoqo lakhe bese kuba khona abaxhaswa womasipala bese kuthi labo mama abayikudlela eceleni abangafuni ukuphatheka bese bentinta ke nezingane ngiyokhuleka nje emakhosini ukuthi ngake ngakhona enkosini yakwaNtshangase ngabona ukuthi kuhlelekile ngiyacela ukuthi wonke nje amakhosi uma eneintombi ziqoqeke zazeke ukuze umasipala kubonakala ukuthi uyehluleka ukuyikhava bese siyedlula isicelo siza ku district kodwa ngeke manalowo nje ezoyiqhamukela nalo wayiqhamukela ngoba inkinga idaleka ma uzoxhasa makhosi esizwe umuntu oqhamuka nje othi nazi intombi azinayo transport bese uyayinika i-transport zizofika idali chaos phambili ngoba ziphatheke kuphi zingena ngaphansi kukabani so ke siyayisikhuleka yikho senqaba uma umuntu eqhamuka nje ethi uzocela i-transport sithi hayi ngeke sikwazi ukukunika ngoba asazi ukuthi lezi ingane ohamba nazo zisafe kangakanani uma ufika le umukeleka kanjani ungena kumuphi umkhakha nalona ke makhosi asendlunkulu esesiqalile ukuxoxa nomeya
kakhulu omeya bayayixhasa intombi ukuthi zihambe kodwa ziyayilawula ngoba ngakusasa kusuka kuyosima isuka ingasekho intombi kodwa zikhokhelwe yimkhandlu ekseni ngesonto ziyahamba intombi uma ingonyama namakhosi sekuyiwa lapha na kuyovezwa ukusina ngokwama district ukuthi laba basina kanje ayi ufica ihlazo kulokhu nje ngama ngalamakhosi asedlunkulu sehlulwa igoli kwalandela itheku ezala iZululand impela zaze ihambile intombi kwathi makubizwa iZululand kwaqhamuka nje iklombana nje lamantombazana seyihambile intombi so iorder idaleka kakhulu ukuthi uma kuhlala lemhlangano esuka ihlela kusuke kuthiwa kuzohamba kanjani sinakho ke lokho esifisayo ukuthi sikuxoxe nanalokhu ke makhosi ngoba ezinye izinto sizenza ngesilungu ngokahulumeni kodwa zi-addresseka kahle ngokwesintu lento ye-GBV makhosi asendlunkulu ngeke sikwazi ukuyi-addressa kahle uma siyikhuluma ngesilungu siyikhuluma ngokuba uhulumeni fanele siyikhulume ngokwesiko ukuthi kodwa isiko nje lethu njengozulu uyini umuntu wesifazane kumuntu wesilisa leli gama elithi imbali liqhamukaphi manje kuyenzeka imbali uyenza induku ushaye ngayo ngoba imbali iyashesha ukubuna ithambi zonke lezi zinto ngeke ukwazi ukuyikhuluma ngesilungu ngoba isilungu sithi abantu besilisa abahlukumeza abesifazane isilungu nje asisho ukuthi nabesifazane bayahlukumeza kubantu besilisa kodwa masoqinisa kubantu besilisa sazi ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani sibona ngathi kungayiqhaza elingancipha sidinga ke isupport emakhosini kube nalemcimbi mhlonishwa uDeputy Mayor noSomlomo othothi njoba inkosi yakwaMpungo sekadibalule kuba nalemkhosi othothi imkhosi nje yenziwa inkosi uGumbi nje uthothi akuveli ukuthi inkosi ilekeleleka kanjani yona ixhaseka kanjani sike sawaxhasa amakhosi kodwa wabona uhlelo alicacile kahle nengifisayo ukuthi ke sibe nalo uhlelo enizoza nalo bese ngilwethula emakhanseleni ukuthi ngeke yini asisupport kulo kube luhlelo oluqondile ukuthi inkosi annually iba nomkhosi wani inkosi nenkosi iliphi thini iqhaza esingalibamba kulowo mkhosi osuke wenziwa inkosi sibe nohlelo ke makhosi olunye esilwenza kunamahholo ngikhunjuzwa inkosi yakwaMpungosi kunamahholo akhiwa iZululand iZululand yawakha angizukuba nesiqiniseko sokuthi yenze njani ngiyasola nje kodwa ayalenga nje emoyeni ngoba iZululand yafike yakhetha yayiwakhe indawo zamakhosi kodwa bisikhetha ikomiti elibheka lelo holo kwaphela kanjalo lawo mahholo avandalized manje awanakiwe futhi awazi ukuthi akabani ngoba iZululand ayiwahand ovanga kwi-local municipality kodwa futhi akucacile ukuthi angaweZululand ngqo yavele yawashiyelenga nje sinohlelo ke lokuthi lawo mahholo makhosi asendlunkulu sizowathatha ukuze siqale uhlelo lokwa renovate ngoba avandalized afuna lungiswa uma ke ihholo silungisiwe iadministration izosilethela ke iplan yokuthi uma le hall silungisa sizoyenza njani sihand over kumasipala ngoba ngeke sikwazi ukuyisa enkosini ngoba inkosi ayinayo imali ibudget yokumaintaina ihall manje uyabona ukuthi vele kwakulukhuni kwasekuqaleni yikho ke lamahall ebonakala engasanakekile so ke sizobika kodwa enkosini uma
sikhuluma ngale holo sesiyilungisa sazi ukuthi yini nani efile sizolungisana kodwa ngeke siyilungise siyiqede singena plan yokuthi sibike enkosini ukuthi sizoyigcina ngezululand ukuze kube ne security emini nantambama ukuze igadeke abayisebenzisayo bangene ngendlela umuntu abhalise ayiqashe mayiqasha kube nalezo zinto ezihlelekile yikho uthola ukuthi ayisiza uma sekune disaster kulamahholo makhosi asendlungu awukwazi ngisho ukufaka umndeni ohlukumezekile ngoba nje into engekho igama nje so ke sinalolo hlelo ke esithi sizolungisa yilokho bengithi ngikuphawule kuyiphakamiso akade iphakanyiswa ngamakhosi ukuthi zikhona ezinye izinto esizobambisana namakhosi njoba kuhlale kuqhutshekwa nje ngiyacela ukuthi sisuka nje la amakhosi onke bese kuthi ke abahlonishwa labanye bona bazohleleleka ngaphandle mhlambe bazocosha babuye beze la ichamber ngicela lokho ngoba indaba yikho kodwa ngicela lapha eboardroom sidedele amakhosi ukuthi wona azongena khona kukhona ke nezipho zamakhosi engihlelile kodwa azoyicosha ngale